Njani? Sorry. Okhulumayo uDaniel wakaNkuna isibongo. Abazalwana bebala phambili imbewu yethemba. Sithanda ukuqolisa kini nonke ukufika late. Shumu nalibonga sithande yethu khona omunye wethu oshonelwe umzali so siqale khona esifini sazala sidle endleleni kwaba like nenkinga nje sokuthi siyalahleka. Siyaqolisa kakhulu ngaloko. Ngiphethe isidila lembewu elesithathu. Longo 80 rand besicela isupport kubazalwane. Amen.
Lord.
Asante salama. 자출이 카